Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bahlukane ephakathi abantu esikhuleni zokuxhumana emva kokuvela kwezindaba zokuthi kunomsakazo ongasekho emsakazweni omkhulu futhi osematheni kulezi insuku. Ngibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide metegama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Abantu bayazibuza bayaziphendula esikhuleni zokuxhumana emva kokuvela kwezindaba esezibashiye beshaqekile futhi befisa ukwazi ukuthi ubani lo msakazo sethe wadlula emhlabeni. Kube ukuthi kunomsakazi ovele waphathwa ikhanda maqede wadlula emhlabeni osemsakazweni omkhulu futhi osematheni kulezi insuku. Abantu ke bazibuza ukuthi kungenzeka yini isibonakaliso mayelana noKhozi FM usifezeke. Le ndoda yayisho into yangampela ngomsakazo kushiwo uDr Khehlelezi ukuthi ngabe ngampela mangathiwa uKhozi FM oludlulelwe umsakazi ngampela yini isibonakaliso sika Dr Khehlelezi ngabe sasiyiqiniso yini. Abantu abaningi ke sebevele baziqokela bona lapha esikhuleni zokuxhumana bathi ke uma ngampela kuyiwo lo msakazo kumele kuvele kuyokhulekwa lapha ngoba balokhu bephele njalo abasakazi. Nami ngizofisa bafethu ukuzokuphawula kweni khona lapha kwi comment section ngalo lo daba ukuthi wena ucabanga ukuthi ngabe lo msakazi okuthiwa akaseke emhlabeni ngabe ekulo msakazo makunjalo yini oyicabangayo uthini ngoDr Khehlelezi olokhu enezibonakaliso ngalo yamsakazo omkhulukazi uKhozi FM. U-Aliyambatha uthe iyaprofetha ngampela le ndoda uma ngampela kuyiwo umsakazo lo osushiwe intandokazi yawo. uMathandwa Hlongwane uthe yathini le ndoda wasemphendula omunye wathi cha kunesibonakaliso siyasisho ngokudlula kwabasakazi. uSlindo Macebo uthe sekuphindile yini kanti oKhozini FM. Abantu ke bafethu banembuzo yahlukahlukene ngawo lo msakazo. Nama ke ngizwe lapha kwi comment section emva kokuvela kwale indaba elivezwa elinye lamaphephandaba elingashaya eceleni ukuthi kunomsakazi ongasekho emhlabeni noma osedlulile emhlabeni komunye yemsakazo noma kweminye yemsakazo esematheni kulezi insuku. Yaziwa ke bafethu ukuthi umsakazo oke wabasematheni lezi insuku uwodwa. Ngizozwa ngawe kwi comment section ukuthi wena ucabangani futhi uyazikholwa yini lezi ndaba.